Siyakhuleka-ke ndlondlo ey'nkulu, siyakhuleka emagumbini amanomhlaba, enhla nasenzansi, eningizimu nemaphakathi. Lo umkhulu Gwabini, kanti le Indalo Media and Podcasting. Kulaba abasha ngazakwethu sithi welcome, kulaba sebebe nathi isikhathi eside, siyabonga kakhulu. Niqhubeke nje nisi-engage and comment and share i-content yethu. Lokho kuyasikhulisa, lokho kuyasikhuthaza. Namhlanje ngazakwethu ngaphandle kokuchitha isikhathi, ngizokhuluma ngento ejulile, ngendaba ejulile, ejule kakhulu. Ngizokhuluma lana ngezinto njengabantu bakamoya, kunezinto ey'ningi esiy'donsayo ngomoya. Namhlanje ngizokhuluma ngomuntu okulolu hambo lolu lwethu lwakamoya lokukhula, lokwambuleleka, ikakhulukazi laba abenganyelwe yimoya yamakhosi, le moya ezithwasisayo, le moya ezenzelayo, la bantu esigcine sithi bona bama-self initiate. Ngizokhuluma nabo la, ngizokhuluma ngento ejulile ngoba la ekhaya siyakhulisana, siyaqwashisana, sivulana amehlo. Kunezinto nganizakwethu engifisa sikhulume ngayo, kunento engifisa ukuthi sikhulume ngayo kule episode yanamhlanje, into ejule kakhulu. Ubona ngani umuntu ozokusiza? Kunezinto okufanele uy'nothise, bantwana bakamoya, uma ngabe kulolu hambo, ngokwey'gaba zalo uhambo. Kunezinto okufanele uy'nothise, okhonjiswa ngazo abantu abakwembethe, ukuthi lo muntu-ke uzokusiza, lo muntu-ke uye kanye. Kunezinto nje engifisa ukuthi uy'nothise. Uyabona nje into yokuqala, umuntu ozokusiza noma umuntu ithonga lakhe likukhomba kuyena ngokwaleso sigaba okusona sokukhula kamoya, sokukhula edlozini, sokukhula ethongeni. Uyayabe mhlampe uyaye umphuphe. Siyafika isikhathi sokuthi umphuphe lowo muntu. Lowo muntu-ke uze umhloniphe ngoba ngokwaleso sigaba okusona kamoya, uyena muntu osuke ezokusiza loyo. Lo omphuphayo, umphuphe futhi iphupho elinjani? Elikhombisa ekulekelela noma ekusiza. Into yokuqala okufanele uyinothise leyo. Again, enye into okufanele uyinothise, umuntu ozokusiza noma ithonga elikukhomba kuyena kuleso sigaba okusona sokukhula kamoya. Kuyaye kube lo muntu lona othi mase usuke waxhumana noma wezwa ngaye, ebese uba nalento ekuphushayo ukuthi, hawu Nkosi yami, kube ngathi kunecala, kube ngathi khona into ekuphushayo ukuthi kufanele ngempela ngigcine ngifinyelelile kusibanibani, kufanele ngempela ngigcine ngifinyelelile kugogo ubanibani, kufanele ngempela ngigcine ngifinyelelile kumlaphi usibanibani. Kube nalento ekuphushayo, kube nalento ekuphushayo. Loyo muntu ngokwaleso sigaba nalento osuke ufisa ukuthi akulokhunjele yona, akulungisele yona, usuke kuyena muntu-ke loyo. Kuba khona into egcina ikuphushile, ikuphushe nje ingakunikezi ukuphumula until uze ufinyelele kuyena. Mase usufinyelelile kuyena, ebese-ke kuba umuntu okuwelisayo leso sigaba esithize. Izinto nje, ngikhuluma ngezinto nje kufanele ufunde uma uwumuntu wakamoya, ikakhulukazi uma ngabe uzithwasiselwa, kufanele ufunde ukunothisa izinto. Ilento engihlale ngiyisho ebantwini abagcina befinyelele kumkhulu Gwabini, ngiye ngiyi-stress indaba yokunothisa izinto neyokuzindla. Ube nesikhathi sakho, ufunde ukuba wedwa, ukujwayele ukuba wedwa. Kahle hle awusoze futhi awubi wedwa, usuke unemicabango eminingi esekhanda. So kubalulekile ukuthi uy'nikeze isikhathi sakho, ukwazi ukuzindla, ukwazi ukumedithatha, ukwazi ukukhonektha with your true, with your higher self, with your true being, ubuwena obuphelele. Enye into nganizakwethu ekufanele ukuthi niyinothise ngomuntu osuke ezokusiza kuleso sigaba esithize sakamoya. Kuvamise ukuthi uma ufika mhlampe kuyena, okanye uma ngabe umbona noma uzwa ngaye, kuyaye kube sengathi umuntu oseke wambona before, okanye kube sengathi umuntu oseke wezwa ngaye before, okanye ukuxhumana kwenu nje naye kukodwa kufanele umoya wakho ukwenze ukhululeke. Loyo muntu-ke bantwana bethonga, uyena muntu osuke ezokudlulisa kuleso sigaba esithize. Nisakhuluma nje efonini ningakabonani, kube khona ukulapheka obanakho. Nisakhuluma nje mhlampe nisa-arrange ukuthi nigcine senibonana. Kube khona ushintsho, kube khona izinto eziyinhlanhla nje ey'qaqekayo ezenzeka kuwena before uze umbone. Yizinto lezo okuyaye kube yini?
ka-spiritualist sizibiza ngama-tell signs ukuthi, iy'nkomba zokuthi-ke lo uyena muntu ozokusiza. Uma ngabe usu-arrange-a into yokuthi nibonane, ku-arrange-eka kalula, kuhlanganiseka kalula, ziqoqeka kalula izinto lezi ezisuke zidingeka mase senihlangene. Loyo muntu-ke umuntu osuke ezokusiza-ke loyo, noma kanjani usuke ezokusiza loyo muntu. Kufanele ukuthi leyo nto ungayizibi ngani zakwethu. Again, umelaphi osuke ezokusiza whether uyamazi physically noma awukakaze umbone physically, kepha kufanele kube khona le connection ethize man. Kuba khona le connection ethize, uyalizwa igazi lakho, uyawuzwa umzimba, uyakutshela umzimba ukuthi hhayi, uye-ke lo, nangu umuntu ophethe okhiye bakho. Ngampela umoya usuke ungaku-mislead, kusuke ngampela ephethe okhiye bakho lowo muntu, kuleso sigaba enisuke nizolekelelana kusona. Umuntu angeke ngisho lento mhlampe ngoba ngifisa sikhulisane, sibe open-minded kule nto yokwelapha nokulashwa, ikakhulukazi izinto eziphathelene nokulapheka kwakamoya ney'kweleti zasethongeni nasedlozini. Ilokhunjana bantwana bakamoya, ijule kakhulu, imimoya ayimislidani. Uyalizwa igazi, uyayizwa into ikushisa ngaphakathi ukuthi no man, nangu umuntu ophethe okhiye bami, nangu umuntu ozongiqaqela, ozongi-unlock-ela le ngidi, nangu umuntu ophethe i-master key, nangu umuntu ozokwazi ukuthi a-unlock-e lezi zinto and ngampela kuba uyena futhi lowo muntu ozofika aku-unlock-ela izinto. Mhlampe mase usufika endaweni asebenzela kuyona lowo muntu, kunezinto futhi okufanele uy'nothise. Mhlampe uzothi uma ufika kuyena, uthi uma uthi uyagqalaza mhlampe la esebenzela khona, hawu, ubone ibhayi oseke waliphupha wena, ulibone lilenga kakhe, okanye ubone ijazi mhlampe noma mhlampe lingeke lifane exactly emajazini akhe, usho ukuthi hayi bo, ngangaliphupha leli jazi, okanye hayi bo nginalo leli jazi noma nginalo leli bhayi, okanye ngangaliphupha leli bhayi. Sikubiza ngama-tell signs lokho ukuthi ngisendaweni e-right-ke la. Kwesinye isikhathi njengoba ngihlale ngenza lama-video, omunye uzoke abone le nduku athi, hhayi mkhulu, ngangayibona mina le nduku, ngangaboniswa yona, ngake ngamkeliswa le nduku enje. Chances are mina nawe kukhona isigaba, kukhona imimoya yethu la ifike khona ihlangane, le esingalekelelana khona, le esingasizana khona, le esingawelisana khona. Enye engiyaye ngiyinothise, besides-ke ukuthi uma ufika kamlaphi ubone mhlampe amabhayi noma mhlampe amajazi akhe afane nawakho, mhlampe ney'phika zifane ney'phika mhlampe okuyiphuphe wamukeliswa zona, okanye mhlampe usuvele usunakho nawe. Nje kuba khona izinto nje, kuba khona ama-items kamlaphi ofike uwa-recognize ukuthi no man, ngangayibona lento ephupheni. Mhlampe wanga-understand ukuthi kusho ukuthini ephupheni lakho, ebese uyayifica-ke leyo mlaphi. Loyo mlaphi kusuke ezokudlulisa ngampela kuleso sigaba, leyo nto esuke inihlanganisa naye isuke ngampela izokwenzeka ngendlela ekufanele yenzeke ngayo leyo nto. Again, uma ngabe usufikile kamlaphi, kunalokukhululeka, kunalokulapheka oba nako emoyeni. Lolo uphawu lokuthi ufike impela la, uzizwe wamukelekile. Uthi uma uhleli naye nixoxa nje, uzizwe ukuthi hayi man, ngizizwa engathithi ngisekhaya, yabo, I'm home but I'm away from home, yabo, kodwa uzizwe ukuthi hhayi, ngiya-connect-a man nalo muntu. Mhlampe unga-connect-a naye ningakabonani ocingweni, kodwa futhi uma ngabe senibonana seninaye, senisendaweni la esebenzela khona, kumele u-connect-e naye. Kube engathithi nje umuntu enazana naye kudala. Angithi phela nobabili nibethwa abantu abadala, so kufanele kube khona lo muzwa wokuthi engathithi man kudala ngamazi lo muntu, yabo. Kuba khona izinto, ngifuna sijule ngani zakwethu, sikhulisane kulolu hambo, si-embrace lolu hambo lethu ngoba siphathisiwe, siphethe into ejulile, into enkulu, kodwa siwothisha bethu kule mpilo. Ithina esizelaphayo, ithina esizidlulisayo kulezi zigaba, simbethwe ile mimoya, simbethwe ila mathonga asembethe. Kukhona lo muzwa man wokuthi hayi man, sengathithi ngathi sakusahlangana nalo muntu, indlela eni-connect-a ngayo ngomoya nomuntu osuke ezokusiza, ezinye zey'mpawu lezo okufanele ukuthi ufunde ukuy'tadisha
as a self initiate mangabe kulezi igaba osuke udlula kuzona empilweni. Again, enye into engike nginothise kulolu hambo ile nto yokuthi umuntu kwesinye isikhathi mawufika nje esigodlweni, uvesane u-activate-eke, kwenzeke izinto ezingenzeki mangabe uwedwa ekhaya. Hlampe uvuke umoya kahle. Kunabantu-ke abathi mabengena kamkhulu uGwabini la engisebenzela khona, athi engena nje umuntu, hawu avesane aqhulule iy'ndaba, kuvuka idlozi, aqhulule iy'ndaba. Yini? Imimoya umkhulu uGwabini akwazi ukusebenza ngayo. Isuke ihlangana-ke imimoya yakho naloyo gobela, ukuthi uma ufika nje kuyena uvesane uhlasimulele umzimba, kuvuka izinto kuwena, ku-activate-eke into yakho, i-activate-eke, iqhume, ikhulume, bay'khulumele nje abantu abadala. Kuyenzeka-ke ebantwini abaningi abagcina sebefike la ekhaya umkhulu khona esebenzela khona ngesimo semimoya ehlambulukile engisebenza ngayo, nangesimo samandla okukhuleka engibathiswe wona. Izinto nje lezo kufanele uy'nothise kumlaphi ngampela ukuthi lana-ke, hhayi lo muntu engikuyena uphethe into yangampela futhi ithonga lami nethonga lakhe lihlangene, liyahwebelana. Isibongo sami nesibongo sakhe, abakubo nabakini bayalokhunja babambisene, bavumile ukuthi nenze njani, nilekelelane. So wonke lawo ma-signs izinto ekufanele uy'tadishe lezo ngoba zine-meaning ejulile kuwena muntu wakamoya kulolu hambo lethu ekukhuleni kwethu. Ngeza kwethu ziningi, hlampe futhi makuvuma isikhathi ngizoke ngenze u-part 2. Ngenze u-part 2 ngikhulume futhi ngiphinde ngijule ngezinto ekufanele nje uy'nothise mawumuntu wakamoya, ikakhulukazi wena as a self initiate. Ekufanele ukuthi uy'nothise ngomuntu osuke ngampela ezokwelapha, ezokusiza. Ngizoke ngenze nje u-part 2. I-WhatsApp line yethu ikhona, siyakwazi uku-consult-a online kodwa mangabe useduze uyakwazi futhi uku-arrange-a ufike xatsatsa kamkhulu uGwabini. Sikhona-ke ey'ngane zakwethu. Lo WhatsApp line asisho ukuthi phela awabantu abafuna ukuhlola kuphela, cha. Noma nje ufisa ukuxoxa, kukhona izinto esingakwazi ukuy'xoxa nemindeni, khona izinto esingakwazi ukuy'xoxa nama-partners ethu ngoba mangabe uyi-self initiate, kuningi kuhlangahlangene ekhanda. Okunye ungaze uzidawuthe kube ngathi awuphilile kahle ekhanda. Ayikho-ke into esithi thina la ekhaya ay'iphilile umsangane, cha, asinayo into enjalo kaGwabini, kepha siyathanda ukuxoxa ngoba thina, mina as umkhulu uGwabini nabantu abangengamele, ngikhuliswa ama-experiences aweird, ahlukile abantu. Iyona into engikhulisayo ngokwakamoya. Abanye nje bayazi bazolokhunja kwi-comment section, bazosho abanye ukuthi hhayi ngeke mkhulu uqinisile. Nami ngomunye wabantu okayixoxele nje nawe umbhedo, sikubiza siyibhedele nje, siyibhedele kodwa indlela esikhula ngayo ngokwakamoya. Konke lokhu enokubona engathi kuwumbhedo, amaphupho engathi awenzi sense, mina ngiyawathanda ey'ngane zakwethu lawo maphupho, ninginikeze wona, ngikhula ngawo ngokwakamoya because the more ushare la maphupho complex, the more isithunywa sami ngesikhathi ngidikhoda leli phupho, ngesikhathi sili-unpack-a, si-decipher leli phupho, the more ngi-stretch-a mina amandla enginawo okuhlaziya amaphupho, amandla enginawo okudonsa, okuconnect-a nemimoya. Ngiwathanda kakhulu ngane zakwethu amaphupho, yingakho futhi sisebenza ngawo kakhulu la kamkhulu uGwabini. Ayikho into esiyenzayo esiyihambela phambili thina, kepha singena kulokhunjana impela kwisigaba sakho samaphupho, ebese siyakwazi ukuthi sisombulule iy'nkinga osuke ubhekene nazo, sikwazi ukuthi si-attend-e izinto ey'suke y'khaleleka ethongeni nasedlozini. Ngane zakwethu lowo mkhulu uGwabini, kulabo abasanda kusijoyina, ngithi nje welcome. Asebe nesikhathi eside, ngibonga kakhulu ngane zakwethu. Ngicela ni-like-e, ni-comment-e, ni-share, si-engage-ane, sikhulisane ngokwakamoya. Ngicela siyi-embrace lolu hambo, siyi-embrace isipho sakho sakamoya, usiphathise okuy'khali zamantunga. Ulazise ithonga lakho, ulibeke phambili ngaso sonke isikhathi ngoba lizoku-reward-a very soon, lizokuklomelisa zonke lezo y'nyembezi oy'khalayo. Lonke lokhu ukuhamba wehla wenyuka ulungisa, uhambe uyogezwa ema-province amanye angaphandle, akulona izeleze. Umoya osuke u-dictate-a ukuthi kulesi sigaba ngifuna ukugezwa mina e-KZN, kulesi sigaba ngifuna ukugezwa mina e-Western Cape.
uyi-appreciate, embrace le journey, uyi-appreciate ngoba very soon iy'thonga nedlozi nabakini bazokuklomelisa, bazokureward-a, bayothi uphendula idlozi, bayothi uphendula ithonga, bayothi ubaphehlela amanzi amnyama kanti cha, ikona konke lokhu kuba-up and down okade ukwenza usebenzela iy'thonga, usebenzela abakini abangasekho ngenza kwethu, akukho nokukodwa okuyizeleza. Ake sikhuleke sakhane, siqhubeke nohambo lethu, sikhule. Nginifisela konke eniy'fisela kona. Ngiyanibeka nasemkhulekweni ngey'nsuku engike ngikhuphukele ngazo entabeni. Ngiye nginibeke la enikhona emagumbini ami nomhlaba.